Hey yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and as you all know, I'm a relationship solver. But today, this is Angisakufuni, and it's whereby I give people a platform to break up. Abantu makuthi baneyinkinga kuma relationships wabo, kumele ukuthi bahlukane. It doesn't have to ukuthi lokhu nihleli nibone ukuthi izinto ziyalimala. Mzansi, feel free to break up with your partner. Mawubona ngathi khonto isolayo noma khona into engahambi kahle, mshiye. #mlahle ngoba it's gonna build up nigcine niba abusive to each other. So mina ngenza sure ukuthi ngenza abantu free abafuna ukuphuma kuma relationship abastake kuwo noma kunezinto abangayi understand ngoba once weza la ishowini wahlukana nomuntu wakho, it's gonna be very difficult for him ukuthi abe yistalker. Sinaye umhlaba wonke uyamazi. Letha indoda yakho noma letha intombi yakho uzoyilahla lana. Ngiyanincenga South Africa, ngiyanidinga ukuthi nizohlukana niye ukujola lapho. Akwasibona ukuthi namhlanje ubani engimsebenzayo. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampolulu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to I'm the problem solver, and today we have the one and only usiswethu uJessica. Ufuna ungichazela ukuthi khamba kanjani? Uthi kumina King Ginger, I think nginenkinga and I feel like umuntu wami this, umuntu wami that. So I want her to explain everything to us. Asithathe asibeke ukuthi kwenzakalani. Please come in. Ngihlale ngapha. Hello. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Abantu bacela ukwazi. Igama lami nguJessica. Jessica. Yes. So Jessica, I want to know, take us in, why you busy, why you spalelile, and what's the story? Yo, hi King Ginger. Kilibiditse because there's this guy, khale ke ratana le ene since November, last year November. But then guy, ha ke ile go yena, I don't spend even 2 hours go yena. He's always in a hurry, umprela go jagilo ya somewhere. Ha ba batle lerase kwa dulang, so ke in and out nje. Azanka ke etsa sleep over go yena, so na ke right ka yena. So when you say you've never did a sleep over, but o ile wa ya go yena mo a dulang? Yeah, during the day, but then a dula le sebaka, maybe close to 40 to 45 minutes. Oh. Yeah. So but wa tseba mo a dulang teng? Yeah, ke a tseba if ke kwa dulang or ke go tshome ya gagwe, but then kwana nke seteng o re tse ke mo dulang. And you always go there? Yeah, sometimes not sometimes, like not like maybe once a month. Maybe. Yes. Are why? A go dula le busy, o dula le go mosebetsing, ha ba batle ba chaki mo dulang, ha ba batle ga se mo dulang, so nna ke sharp ka yena because nka. So wena o rasi kwakhe? No, akirasi kwakhe. Hayi. Awukazi when sleep over khona, uspenda abo mafoni. Aw maybe uhlala nomsade. Yeah, ngicabanga njalo sham. So uritse wena mogona he stays uptown. So when you say uptown, so umuntu wasemasabapini vele? Yeah, ke motho wa go disabapsing. So I suspect gore maybe o dula le mosadi because ha ke le kwa a ke spendile hour then ra tsamaya. Then azanka ke go bala go gone like for the whole night. Ha ke le bosiu. So o tlile le yena akere? Yeah, ke tlile. A o tla gore o tle mo o ritse mo go yena? Mo ke ritse go yena a felegetse ke na le interview ko patsamele nna then antlisa. Okay.
ke nagana gore re mo sondeze, but before re mo sondeza ke I wanna know ke eng o batlang go mo bolela yona a fitla mo. Ke tla mo bolela gore nna ke right ka ene cause I think o na le motho o mongwe a dulang le ene. So, Ke nagana gore a sa mo rata, a ke sa mo rata, a ke batle nix, a ke batle So- sepe. so o suspecta gore o dula le mosadi. Yeah. So wena se o ikreile ndota engwe. No, mara ke a e batla no, and I know gore before the end of the week, after this, I know. Wa ikry. Yeah. Yeah, for sure phela because o tla ba tsamaile o. So Yeah. who's the guy? Mkhize. So nna ke right ka Mkhize wa tsaya yo So lensizwa lena e o bletse gore ke Mkhize le bitso la. Kompela tshilitso la ge ke Mkhize. Since re kopana ke Wa go di Mkhize. sabapong. Yeah, le tshomi tsa ba mo bitsa Mkhize. So I But can you understand. know gore bo gore- Mkhize ke di taxi driver, ke di nkabi, wa utlwa le wena Mkhize and wena o Motswana. Mara ke bone And mo a ke- dulang. go ngata man bo Mkhize ke ba bangwe ke di boso ba gadwa o tsamaya le di bodyguard ba na le ba bangwe ba tšhelete ba bangwe ba Yeah. so nagana gore maybe ke motho vele bo Yeah. Or maybe because ne ke le in love ka khona na gana ntho but tse. Mkhize o go file Mkhize hela Mkhize hela. o teng yena Mkhize a kere ke yena Yeah, o teng. welcome a o kope abuti Mkhize yatle o batla mo bolela eng Ke batla mo bolela gore nna ke right ka ena, concentrate ko mosading wa ge wa mkhipileng ko a dulang ko. molotletse kwale Yeah. Ke nagana yalo. mara wena o ipone maro motse o le wa go sabapong le wa gago o le dutse le Mkhize wa mo latlhanong yana No, like ke etsang ka ene cause like husband nako le nna. ngeza phethu okay excuse ungakwati ngangena ngicela uhlale ngapha Mkhize uyo Mkhize la Ah, uyelo. wethu hayi ungahlala ngapha so usister sihleli naye la uyasitshela ukuthi the way akuthanda ngakhona and the way omphethe kahle ngakhona wena ungathi yini baba Mkhize ongathi uyayithanda ngaye hayi uyazi nje noJosika ngamtshela ngosuku lokuqala njena sidibana la entashingene eplaza ukuthi ngiyamdinga empilweni yakhe Aw. manje njengoba usibona silana kunezinye izinto afisa ukukhuluma nawe ngazo ezingamphethe kahle ezenzakalayo kule relationship yenu ithina nje sicelayo kwena ukuthi umuphi indlebe khona ezokwazi ukuthi asichaze engamphethe kahle yeah zenziwa ba mina zenzeka kunina nobabili noma ungamnika inethuba ukuthi ayichaze hayi sister ngoba ngoba sizalana njena kanti uthe ngiphelezela wena uzekulezi ilonto njani sizokhuluma indaba zethu lana ya mfuthu kwesinye isikhathi kuyenzeka phela uthola ukuthi indaba mase zinihlula nobabili kuyekudingeka ukuthi kungene umuntu wesithathu lo yimiki so njengoba kulethe kimi wenzela ukuthi akwazi ukuthi akhiphe isifuba sakhe mina ngumuntu odlala indima yokuba phecelezi njenge-therapist so ngizocela ukuthi umlalele ukuthi ufuna ukuthini kuwena into esicela kahle nomfoti inkinga enginayo ukuthi indaba zami naye ngoba kufuna ukuthi phela ukukhuluma nami sibone kufike lahlulana khona manje naye seyiletha la nawa ngiwazi ubani noma igama lami nguKing Jinja into engiyenzayo ngisiza abantu ngeenkinga zabo kuma-relationships so usisi usengichazele konke ngawe nangani ndawo ekwenzeka ngakhona nayo yonke into le oyenzayo uyayazi so ufisa ukukutshela ukuthi yini kahle kahle emenza ukuthi akulethe lana hayi akunankinga ukana wabo
Okay, tsaba ke nkize. Nna ke rata taba ya go ya gore always ke tlamile ke tle go wena. Ke tlo spenda 30 minutes. A ke spendile hour go ntlong go dulang. Ha ke kana mpela gore ga go batle bira small. Ese ke tsena ke opela or something. Lastly, a ke roba le go dulang Khize. And ha o mphile nako. Always wena o dula le mosebetsing, after mosebetsi o dula ona le majita batho ba chilang le bona. Nights like a last option. Dichomi tsa o di atla go dulang di a dula. For sure le sleep over di a etsa. Nna ke no ke sa khone go tla mo. So na if I solve it ke right ka wena. So mfowethu awiqala uyichazela umuzwa onjani lona umuntu wakho othandana naye okwazi ukuthi umfaka umkhiphe ngo30 minutes. Okwesibili wena yindaba ungakhuluma iqiniso ukuthi uhlala nomfazi lapha uye ukudlala ngengane yabantu uthi akumele ingene iqabalasa lapha. And enye into oyenzayo ecasula my sister awuspendi nje isikhathi akakabazi ubusuku nawe. Yena nalento ukuthi niye China kanye ngenyanga wena mawukuthi kuzwa wena. Mawukuthi wena ayi ayikho right. Ngicabanga mfowethu ubeseshilo nje ukuthi ngihleze ngumataza kwamsebenzi. Manje ngazi ukuthi sekufuna ukuthi kanjani nginake yena ngekumsebenzi. I-hour wena usabi nalusuku ubusuku ulalaphi mfowethu? Ulalaphi kahle ngoba wena kuthi uhlala ngapha emasapapini. Ungeza sihlayela ulale mosadi wena ungeza sihlayela unamsebenzi usebenze day and night shift. Li weekend wakena 7 days. Yabona usheshisa ngakutshela angesizi lokungani isitswana sakho nawe ukhuluma usheshisa kanje. Angibe ngisakuzwa. Wrong. Ngiyakutshela gore wrong because wena na mo gonna seems like udula le mfazi ne because during the day ukomsebenzini. During the night ukomsebenzini. Weekend ukomsebenzini. The holiday ukomsebenzini. Asenzekani. And mfowethu indaba utshela my sister simbuzula ukuthi uba igama lakho wena kuthi umkhize. Mfowethu akadukile impela mina. Qhubeka ke. Cha ngapha angiseyona ingane mhlawumbe ngabizwa ngegama. Ngoba nje umkhize noma ungayenza izweni lapho ufike yonke indawo zokutshela ukuthi na ungafika nje ubuze. Kanjani kodwa futhi umuntu othandana naye ulokhu wena yena nje ukwazi ngomkhize nje. Anufuna lephi enigama? Unegama eliwani? Cha umkhize sibongo sami. Manje ungangitshela igama lakho ngoba mina ngitshela igama lami nesibongo. Cha ungibuzanga. Mele ngikubuze. Ngibuza noma ngitshela ukuthi uJessica ngase ngithi hayi ngiyabonga hayi Jessica wamkhize mina. Abangisaqhubeka kodwa la ngicabanga nje kuyona inkinga esihlangene ngayo yiyo lene ukuthi ukhaliswa ukuthi wena angikuphi isikhathi. Engicabanga leli thuba ukuthi sebenzisa ngokuhlala nami phansi utshele umuntu nenkinga ukuthi na ufika laphi. Sizohlala phi ngoba ngingeni kwakho. Ngihlala ngoba nawe lo 30 minutes usuke uyombhulethwa gone to heaven. Manje nihlala lapho kwenzakalani mfowethu? Ikhathele ingane mfethu ilambe emoyeni ilambe ngaphansi ilambe konke. Ibulele lengane ngendlala. Hayi mfowethu no. Ngicabanga ukuthi mina ofuna ukuthi yena naye ethola ithuba mhlawumbe yabona ebuhlale phansi kahle lento siyilungise mina. Sihleli phansi. No, nakho nibabili ke manje ngithule ke mina. Kodwa yona mfowethu hayi mhlawumbe ukuthi khuluma Mkhize. Mfowethu uhlala isikhathi indaba mfowethu umspendisa u30 minutes mfowethu wakho. Cha yabona into enzeka lapho namfowethu kunenkinga kahle. Lapho la Jessica angitshela iqiniso yabona ngoba ngakutshela ngathi ngiyakudinga empilweni yami. Kuneyo bathi yonke into inesikhathi sayo. Okay. Ake ngithi yabona ngoba ngikushela nje intombi ishelwa ngamanga. Intombi ishelwa ngamanga nje le iqiniso nje zonke insizwa zokutshela intombi ishelwa ngamanga. Uma ngayitshela iqiniso ngeke uqonywe indawo. Okay. Lokho ngithi angikuveze nje. Intombi nje nawe mfowethu uyazi intombi ishelwa ngamanga. Mfowethu yabona bhuti. Yabona mfowethu manje masuzothi intombi ishelwa ngamanga mfowethu lokho ukugcizelela lokho. Kodwa ungaphumeli ubala mfowethu uthi ngiya lapho uthi ngiveze ukuthi enkathi ngikushele ngakutshela khona. Kwakuyindlela ukuthi unjani. Ungiqoma ngoba nami ngathi nangi ngikubona lapho. Ngabona mfethu usiso seyintweni yabona. Kanzima ukuthi ngitshele la mina engihlala khona la engiphila khona yabona. Laphi esinokuhlangana khona
angihlali la. Hayibo. Ya angihlali la. Uhlala phi? Lapha Mkhize. Hey. Ngihlala hostel eJeep. Mankinga lapho abantu besimama avumelekile. Inkinga ngibhekana nayo. Manje befunani kimi? Cha wena. Ngoba uyazi ukuthi kodula nteng ababahle bathu basifazani ko. Ya manje ngoba nalapha nangathi singena njena ngithi no ungalutho njani ungaba ngumsindo. Ingoba lo mngani nami naye umngani wami lono lapho. Ngisuka nje ngicela isikhiye kuye ngimtshela ukuthi no hostel lapha lo njani amanzi awekho ambule isikhiye ngogeza kwakhe yabona. Bese ngipha ukhiye ngoba ngazi ukuthi wena. Okay, Emabhili Mkhize. Kwena Mkhize lina lgago ke mang your real name cause everything ke maka mo. Ayise mina. Mkhize. Isibongo. Okay, mzikayise. Mtshele sister, mtshele. Mina ngiright ngawe ne. Yeah. Uzosala nomngane wakho uniboleka namakhiya ngazi ukuthi nizwenzani ne. Mina yami nawe iphelela la. Ne. The way wenze ngakhona ne. Angisafuni nokubona indoda emzulu. Ngilalelani? Lalela. Kahle wena yini isizathu sakho na ukuthi uzuthi wena uhlukana nami ngenzeni? Ngoba ngacha ngiyakuthanda namanje ngisakuthanda inkinga. From Thursday ubuya maka. From Thursday ubuya maka. Bengithi ngisazolungisa. For this whole month wena untsusabu need. Why? Nesikhathi besuka sengekho ukuthi ngithole ithuba ngoba uyabona ezinye izinto. Ikhona usithola namhlanje. Cha ngoba ngithi uze wani nje wangibuza. Ngoba ubuza nje nakuhle ukuthi ngihlambuluke Kunini ngikubuza ukuthi wewe ungafuni ngilale kwakho. Uyabona? Yilo ngishilo mfowethu. Yabona ngikutshela manga besizwana manje ngikhuluma iqiniso ucabana nami usuyangilahla. Bengizokulahla. Ngilahlela ukuthi ngikhuluma iqiniso. Bengizokulahla anyway. Ngoba namhlanje ngoba ngikhuluma iqiniso ngeke ngisaqamba manga. Ngohla nje iqiniso. Hayibo. Wonke into yethu sisuka la. Kanjani futhi esetha kasa. Wena unahana ukusanti kitlo truster after everything eh. Mkhize mfethu hayi mfethu hayi lento Cha ngeke ngimukele indaba ukuthi wena uzohlukana nami la ungibizela ko TV ungibizela ukuthi into nje nizohlukana nami. Yeah ke sawubatla ke right ka wena. Ke gore everyone abone. Angeke usayithola intombi ngoba ukhuluma amanga kakhulu. Yes. And the shoot and enye into uma isister yenza wenzela ukuthi ungaphindi utrick abanye abafazi ngale trick yakho ukuthi wena unomuzi lapha netoro. Yazi into ebeyibhalile oqala ukuthi I'm dating this man called Mkhize from uptown suburb. Usema suburbini. Uyazela phisa baba. baba. Nalapha nginginaki ngiyasho ukuthi umfowethu lo nongibole khiye ngiyangihlale khona ngilale khona. Mana nginawuhamba ngemoto kanti ngoba ngihamba ngetekisi njena la. Akaza lale. Ngoba ngihamba ngetekisi ufuna nakugibela umuntu ethi imoto yakabanzi ufuna ngithi imoto yakangubani ihamba mina. Awunayo imoto. Cha ngisho ngasikhuluma ngemoto lana ngithi sikhuluma ngendaba. Cha mfethu imoto nayo ke imoto because le maybe the car that you know. Hayi bona ngathi sengene entweni engayizinganifuni ke manje. Cha kanjani mfethu. I can't understand. Sengene endabeni ezinganifuni ke manje. Okay fine. Taba yakho lwena ifella mo. Akusani isikhathi nekusine ifella mo. Ake kulaleli khosa ngilaleli ne. Ake kulaleli khosa ngilaleli. Ngicela ungiphe ithuba. Ake kufa ithuba. Ake kufa ithuba. Ake abatho explain akho ikhala. Azathi ngikhuluma nabafowethu weekend nabehlangene. Sixoxa indaba ukuthi ngibatshela cha abafowethu. Niyakhumbula umkhulu wayexoxa indaba ukuthi angazi ugogo lona ugogo ozalo omkhulu waye umsuthu. Ngithi ngithola intombi ke manje bafowethu ufuna ibuye la ekhaya izobuyisa lesibongo lesesidala. Uzothola yini? Ngibe ngithi yokuphela kwalenyanga nje nayiphela. Ufuna ubona bafowethu. Ilabe ngizokutshela khona iqiniso bekhona bephelele ngichaze kahle yonke into. Manje nakho uzalana uzongala wena lunjanda engazi khona uzolungale ubala kwabala. Akasakuthanda mfethu. Mkhize ke right ka wena hle. If kwena Mkhize ke right ka wena. Umuzi. Yeah. Muzi ke find out ka last day. Muzi ke right ka wena ne. Hayi. Hayi what? Sokhuluma nasiphuma. So wena sister yazi wena kudala. Sikhulumani mina ngizokushiyela ngizohamba ngeUber uzoza uyi1. Angazi ukuthi uyaphi mawuphuma la. Cha. Imoto Taxi yakhe. Kanjani ngoba uhamba mina? Lendlu bekulala wena khona musi. Cha sikhuluma ngemoto angithi manje. Akusiyakho. Akusiyakho Mkhize Mkhize kuyaziwa ukuthi akusiyakho leyo. Awuthi angizange uzokhuluma indaba zeyimoto ke. Kodwa ke akusiyakho.
angazi kushona maybe if ungakhuluma ukuthi imoto yakabani maybe ngizoyicabanga kahle lento mara if afuna uku-answer ama-question ngeke cha enza kanje imoto ayihluphi into engenzeka iloli yabona imoto mina ngizonipha i-number plate uyishekele into engekabayimoto angicheck Mkhize ufuna siqhubeke mina nawe yebo cela ukhuluma iqiniso ne ungangisaka ne imoto yakabani le Mkhize imoto yakasibali yakasibali yamba wena unani nawe mina nami unami not anymore hayi uyadlala angidlali Kama ukuthi ngingadlala in front of bantu ngaze ngaliwe intombi mina angazi ukuthi ongigeza ngani hawu mfethu uzogeza kanjani kuwe kodwa ngigeza ngeke hawu kodwa Mkhize wena mfethu oqambela my sister manga usister ula today it's because kodwa ngiqambanga manga phela bese ngafiki leli zinga lokuthi sizivezelana amaqiniso kuzonke and umhethile emotionally because yena uthi la kule ncwadi ayibhalile ubesefila ngathi umdayisi ngoba wena njalo kuba yihora nje papa gone usukubuyela emsebenzini so the way umenza ngakhona ubumshova uma isister ke mfowethu kusefuna indoda entsha uready futhi uthi yena ufuna ukuba single aqale phansi amingile cha lalela ngokutshela into eyodwa hlala la amaphutha njena ngayiphinde enzeke ngoba nake kubhlungu ngiyabona ngoba ulahla mina amadoda ayifani izoqala kanje nayo kuthi nakuphela 3-4 months uthola iphutha elifana njengawe uthola iphutha elifana lami umlahla angeke ngisaphinde ngibuyele emazulwini right sister uzophelela khona emazulwini ukhuluma kabi ke ila uzophelela khona emazulwini wena nawe usuthi wena usabuyele emazulwini ila azophelela khona emazulwini ngiyaxolisa ukuthi usho lokho kodwa Mkhize okusalayo mfowethu futhi awuyena uMkhize umuzi okusalayo akasakufuni my sister and ngicela ukuthi uaccept lokho ngiyacela mfowethu ukuthi ungamstoki ungamlandeli udelete nani number lo lutho longaye uqonda nje ngangidelete number ngidelete ngoba wenze njani uyazi iningi izinto abese engiyikhulume naye esengiyihlelile ngisenje amanga wonke lokho amanga agcina ngikushela ngoba ngithi njena ngasho ukuthi ngihlala kuphi okindlela yokuthi ungiqome ngoba ngabuka ngoba ngisho ukuthi uyabona usizo right ngabuka ukuthi nangizomtshela vesani bana lokuthi umuntu ohlala ehostel umuntu uyabona osezingene eliphansi yebo ngaphansi ngohlala kodwa ngomqondo nothando uthando alunamngcele ukuthi umuntu uhlala kuphi yayibona yabo ngoba ngisafuna indlela yokuthi ngoba ngithi bengihlela nje ukuthi kuphelela abafowethu bonke simtshele siphelele siwumndeni manje nakho usezalana yilo ngithi hayi ngisazo ungitshela limndeni wakho ungena phila endabeni zethu ngoba ngithi ufuna ube ngumakoti phela uzogana mina ogana umndeni wakithi makoti wase hostel cha yabona abafowethu ngizacela ukuvalelisa cela sami angihambi nawe mtshele sister ukugcina uthi asamfuni angihambi nawe asathandani ufike nobala akusanadaba ukufihlele mangimo obangani bakho nawo labantu bekuthatha behamba nawe ungasatholakala yazi ngongena emacaleni mina angeke somhambisa ngizoba right ngizothi nithathwe oba ngizoba right ungawari uyena phela usibizile hayi ngisacela uhamba mina bafowethu hayi mfethu ungahamba mfethu kodwa ukusalayo my sister sesikesala ngiyasala and ngisathandani nawe uthandana oba ngizoyitholela enye indoda ungawari ngami hayi ayikho nesamba hayi angihambi nawe nami mfowethu cha hayi angili angihambi nawe angiyacela hayi mtetele mfowethu cela kahle njena kahle hayi mtetele kahle nje angifuni mtetele kanti ngawe Mkhize ngicela siphumele ngaphandle ngesikhuluma no yethu iphelele la Mkhize subonakalisile ukuthi akudingeki ukuthi azakhulume nawe kumele wena vele uhambe cha mfowethu ngikhuluma iqiniso ile azwane neqiniso awuzwane neqiniso inkinga yakho usuqala ngamanga angiyeke hawu usuqala ngamanga asambe Mkhize hamba yamlinde ngaphandle sohamba naye hamba Mkhize hamba Mkhize ngicela usho amagama okugcina ngicela usho nje amagama okugcina ngicela usho ngicela ukukhuluma phambi kwakhe usho nje amagama okugcina amagama okugcina Jessica Jessica khuluma Mkhize sabela phela nginangibiza nokuthi baba Jessica yini ithi baba why ithi Mkhize Jessica Mkhize
Ngiyaxolisa yezo. Okay, ngixolele ungahamba. Cha, ngisho ukuthi ungangilahli. Ngikulahlile, sengikulahlile akusana ukuthi ngenzani. Ungilahlela kahle. Ngikutshelile hayibo. Yini ngawe? Hayi, ngizokufonela. Ungasangifonela. Ngizokufonela. Ungasangifonela. Ngicela usizama ukufonela. Mhlawumbe utshele yena amaphutha ami engixolisele ngoba ngiyabona. Nabafowenu nabo futhi usazobatshela nabo futhi. Akuzima khona ngizoncenga umfazi amadoda engaka. Angazi ngifelana nihleli nonke nigcwelile. Uthi yini lesenikhulume naye. Usitshele konke futhi. Wonke amangakho sisiyakwazi. Yabo. Vuma ukwaliwa Dlamini. Njalo uvuma ukwaliwa Mkhize. Hayi Dlamini. Hamba uye hostel lapho uhlala khona. Ngathi nemoto bangayithatha back wahamba ngenyawo. Ngizokufonela. Ungangifoneli. Hamba namhambisa azadume leyo moto ahambe. Sister, askins. Unakho kuba Uyambona ukuthi unjani? Uthanda ukuyekutha ngathi angazi ibubhesi or yini. Lapho ukhuluma amanga every day. Makufuna ukuyekutha ngathi uye la. skisi. I'm so right. Skisi mfethu. Wena ubungazi bungasoli kodwa ukuthi udla umkhize uphuma ehostela. Ingqweleke le. Sekusikhathi singakanani kushaya ngamanga? 5 months. Ngakhalezwa. Dlamini. Thatha utate wethu umfake emotweni. Asikisi yezwa? Okay. Skisi. Hayi khona ningayaphi niphi? Ha, umkhize ingqwayile umkhize. Yabona umkhize ile insizwa ongaya nazo empini niwine niphinde nibuye nazo ziphinde zithi hey asilwanga lutho thina lapha sikangabuyela. Hawu usedate umntwana 5 months emququdela kwamngani wakhe ethi kwakhe uhamba ngemoto. Uthi iqiniso uyalisaba wena. Ngikutshela iqiniso uyasaba manje. Mangitshela mangu right. Ingqwele. Kodwa buphelile ubungqwele namhlanje ngoba owesimama umtshelile ukuthi akasamfuni umbambile. You can run but you can't hide. Ngiyabonga Mzansi. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bambolulu, class. Welcome to Andy Sakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to Why the food that? Why the Inking usekhathele isenge.